welcome back to Sunny Life Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show, and namhlanje sikhuluma ke ngothando nesithembu. Guys, the previous episode isibonile ukuthi ke Makhwela kade ezolotsholo, cha uselotsholo uqediwe ngempela, usewumfazi ke kwamsele umuntu olotsholo ngenkomo ezu7. Hayi no, sebeqedile kahle kahle. But guys, what I want to talk about indaba ke kaMacele. You can recall ke ukuthi ke uMacele uyena kuphela unkosikazi osekhombisela ukuthi akanandaba nendaba ke ka number 5 ukuthi ke uyeze, kodwa bonke laba abanye abathathu banenkinga impela ngendaba ke ka number 5. So on the previous episode kuyavela guys ukuthi uMacele uthi yena akahlangene nesithembu, and kubona sengazuthi vele uthola ke i-treatment engefani neyalabanye ke amakhosikazi. But I think ke ivumelwane ke abanazi nobabakhe ngesikhathi ke emvumela ukuthi ke sengathatheke amanye amakhosikazi ukuthi yena uzohlala ke eSiphakhi, la amanye amakhosikazi ke ahlale wonke laphana ke eMzumbe. So into ecasula ka omayeni guys indaba yokuthi ke uMacele akanankinga no number 5 ngoba akazohlala naye, yena uzobe ehleli laphana epholile lapha esilungwini ke eSiphakhi. Iyonto ebadina tu ukuthi njengoba emvumela umsele ukuthi akalethe umunye umfazi, ingoba yena uyazi ukuthi uzobe ipholele lapha, bona behleli ke nalonkosikazi ke number 5 lapha ke eMzumbe. So guys, I think it's unfair. I think unfair kancane ukuthi indlela ke umsele kamtreat ngayo uMacele compared to the other wives iyona lezo baqhatha vele, iyona lecasula umayeni ukuthi yabona lo nkosikazi wakho angifuni ukuthi ungitshele lutho ngaye ngoba uhlakaniphile usile. Ungimangazeke mangabe ethi yena ke akahlangene nesithembu, ngayibuza ngathi mina hayibo akahlangene kanjani bene umamkhulu kuyena osesithenjini nowavumela amakhosikazi ukuthi ke abesesithenjini, athi yena akanankinga nomsele ngathatha isitimela sebafazi beze should mabefika nje nizobathatha bathi abahambi bohlala eMzumbe yena ihlale eSiphakhi. Uyipholele lapha, uyipholele like she's receiving a special treatment, like a special treatment. So yena kuphela umuntu omvumela ukuba umsele ukuthi ke angathatha kamakhosikazi awu20 if ufuna u20. Laba abanye bathi no, thina cha si right. Manje guys, yeah, I just realized ukuthi uMacele usile kahle kahle, yena babakhe lento abayenza ayikho right komayini, ayikho right ngoba phela mangabe njengoba uzohamba kuwe holiday uMacele uthi yena wamtshela babakhe ukuthi akafuni lutho imhlanganisa ke nama trip nani. But makusho umayeni noma ngwabe umsele kuyakwata, kodwa makusho uMacele hayi cha uya understand. Hayi asazi bakithi ukuthi lesithembu sakhe uyosakha siyokwakheka yini noma nje uyohlezi nje ekhuluma njengoba ekhuluma nje namanje, kodwa nje hayi bezoba mayeni guys, mayeni uyedelela mayeni nochuku. Awona nje futhi kule season le hayi usikhombise elinye ikhanda lakhe shem, akayibeki phansi akakhuluma akabhuqi, ubuya ngokuzolala. So guys, yeah man, siyambongela kuMakhwela akangene bakithi esithenjini Nkosi amazophipha nangomkhulu ugulayo, kodwa ke phela angisho nje, kodwa nje uma ukuthi ngampela uyangena uyaqhubeka loba nokugula kusho ukuthi umuntu ogcina emphipha ngampela uyena uMakhwela, ngoba la abanye bazoyiqhathula ngoba vele abayifunda bakaMakhwela. Let's bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.